Sawubona kusazane uright kodwa mama. Ngizwa ukuthi ngingedwa lapho sawubona mama. Hello, ngicela Molishiya. Yebo kusingiyezwa kusimna ngusiphamandla. Molishiya, ngikwaletse shela because ke le single for about 2 years. Ke batlana le motho. Wena wa kwaletse shela abuti. Ngathi sinenkinga ezifanayo namfuthi. Ngibhalele kushela ngoba bese ngibona isikhathi siyahamba nje manje nami ngidinga umuntu like odinga uthando and nginothando and ngifuna ukuthi nakuba umuntu nje bese onomoya ophansi ongaphuzi utshwala futhi mina right bese like nginalo uthando noma ngabe kuthiwa mhlawumbe unayo umntwana like singabona sizenza nami ngoba nginalo kodwa nje ngisingile njengamanje ngikumuntu serious. Wabereka? Ya mina ngendlela yami ngizosho njalo ngoba nginendlela engiyiphilisa ngayo. Ngingasho njalo sina angihluleki ngeke ngihluleke ukuthi ngoba ngidinga umuntu ukwazi ukunakekela sengikulungele ukuthi ngihlele umndeni yabo lento leyo futhi. Ya ngiyatoha nje kahle kahle yafethu. Ke batla go understand tsela o iphilisang ka yona ke tsela e ntseng yang. Mina ngi-security futhi. Yabo ngi-security esikoleni yabo nje ngisebenza under i-security for esikoleni. Iyona ndlela engiyiphilisa. Okay. Wena ngabe uyasebenza? Ya nna ke a bereka. Usebenza ba? Ke a bereka ko call center. Abantwana nabo? Nna ngwana oyi-1, wena o na le bana ba babedi? Ya ngabantwana abayithumi mina futhi. Futhi bese mangathiwa ngempela lento engithi ngiyizelela iyenzakala ngamthola umuntu especially engicabanga ukuthi wena bese ngizwa indlela ivoice yakho lokho uyabonakala ukuthi umuntu ophansi. Like actually ke batla motho o nang le ngwana bana ba bangata. Ne ke batla ngwana motho o nang le ngwana at least oyi-1 or a ska ba le bana total. So how come plella o dula go ga lona or o dula go plekeng ya gago? Ya mina ngihlala ejardini lami. Ya ngihlala ejardini lami and ngiyabona ukuthi indlela engidinga ngayo umuntu ngakhona ngihamba ngiye esipalini then mina ngibuye ngibalungisele ukudla ngenze yonke lento. So manje bese ngibona nje kubalulekile ukuthi ngithole umuntu engizomthanda nometha unani akanani. Khona ngi-out ngizomnakekela ngayo yonke into. Ngingacela nje bese ukuthi noma uthi awudingi umuntu onabantwana mhlawumbe abamore 2 kodwa akungangijaji ngabantwana ngicabangile usanda engithi nginalo bese unginike i-chance ubone ukuthi ngizokwenza njani. Ngicela. Alright, no stress. Ona le koloi? Cha anginayo imoto. Ya nka go monna ke koloi. No, mhlawumbe sometimes ezabangani. Monna ke koloi ya funa monna tsamang ka maoto. Yazi la bese inkinga la khona nesidingo sayo leyo moto angisiboni especially mawuthi ngisesengedwa la mhlawumbe ukuba khona kwakho nayo ngeke ngihluleke ukuthi namanje masingaqeda nje inkulumo yethu ilungu anything for you. Alright, mawuthi alright ngikhathi uthini mhlawumbe bese ngabe uyilo muntu lo ovumelana nami bese ngivumelana wena yes. Bese ngisakhuluma bambisa ngesami ngoba angiboni ukuthi ngibona njalo. Kisithoka ule kae? Khona abantu ukuthi ngibambe isandla nje uzozwe ukukhuluma naye. Ya. Ayisho mfethu angazi ukuthi ngizwa ini ne kodwa ngicela uphinde ungibambe. La. Okay. Ngizwa like imizwa yethu ngathi iyahambisana kodwa-ke isacela ukuthi ongcono mhlawumbe sibonane ukuze ngibuze and ngiyathembisa ukuthi bese ngizothanda ngicela uthi kube ukuthi uyilo muntu ukuthi ngiyamdinga onothando lolo onalo. Alright. Ngicela nje engiphi happy futhi. Alright. Go deep Amarazo.
Eish, angeke sijahe lapho mfethu ngoba manje sisakumele ukuthi lo muntu ngimbone then I will go deeper after ukuthi ngimbonile and kodwa ngiyabona ukuthi into ethi yakho mfethu. Ngathi ngiyaphupha mfethu angazi noma mhlawumbe samele ngivuke. Eish, Hlala phansi Ras. alright. Absolutely. So uready ukumbona? Because ngicela ukumbona mfethu ngiyacela. Sister, so mawukuthi niyabonana, are you guys gonna go on a date? Vele seniyathandana. Vele on lento yini. Mfethu ngoba eseshilo ukuthi na akanankinga nami mina ngidinga uthando kusho ukuthi ngidinga uthando obviously sisathandana. Enye i-date singaya noma angaba mangaka. Ngicela ukumbona mfethu. Okay, izandla ekhanda. Ngizonibalela. 3 2 1 qhaqa. Yo, eish. Yo. Alright. Ciao. As I'm calling ukuthi ngathi ngizalele isimo because manje mangibona manje after ngibona le muntu ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe Now, like when it fell Spamandla, not the person I was looking for. yeah kodwa sengibona ukudideka because manje ngicela ukuthi awunankinga Lakini nimecheza kubona. Remember nimecheza kubona, I was like folded, so I understand. yeah I understand because nami vele yabona ngifuna ukuhamba manje like ngijabulile ukuba nawe kodwa you are the like you are ekhaya nje kodwa like awusuke nami lo muntu ebengilindele exactly ukuthi ngabona otherwise kodwa mhlawumbe Maka maybe rekazama. kodwa Rekazama hapushenyana, utabona ngifela ke. nesiqiniseko salo Yeah. so singakwazi ukuphinda mhlawumbe sihlangane noma siye kwenye indawo Second date is sicela lolu suku mhlawumbe uhlelo wena uhlelo nje wena mina anything for wena uma ngabe uhlelo because into engiyidingayo angifuni ukuhanjelwa isikhathi ngingadinga isandla yeah cabanga ukuthi into izongisha okay. Mhlawumbe yakho yokugcina amaRaz. Umuntu wakho lo. Hakunyana. Second date it is, ne? It is. Yes, sandla sahahe. akafisa ngiyabonga abafisa ukuthi nisize